Sanibonani lakwa ixhusa nibingelelo sifundo. Inkosi Yamagcokama ilokhu iphakame njalo. Bheka nje esiyinxusa futhi lakwa DMD. Uzokhumbula nje beqeda kuthola isicelo sokuba yinxusa laphana kwa-Nike. Manje kusethole elinye ithuba lokuba yinxusa laka DMD. Sithi nje siyi-ixhusa sithanda ukubongela Inkosi Yamagcokama. Iqhubeke njalo nje yenze okuhle, ishaye umculo wayo lo mlethele ukuthi ebe yinxusa kwezinye izindawo kanye nabalandeli bakhe abamsapothayo ukuthi egcine ebe yinxusa laka DMD. Siyi-ixhusa nje sithanda ukuthi halala nje simbongele Inkosi Yamagcokama ngokuba yinxusa laka DMD. Cela-ke nje mbukeli wethu ungakhohlwa-ke ukhalalisela nalo iqhawe Inkosi Yamagcokama. Ungakhohlwa futhi ukulike, nokukhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga.